Mr. MCC Construction and behambisana neNdlamafutha Protection Service. Uzizwa kanjani njengoba sekugoqiwe ukusebenza njengamanje esikhathini sonyaka? Hayi ngizizwa ngihambe kakhulu. Ngizizwa Eh. ngijabule. Okay, mhlampe njengoba umsebenzi usuphelile nizimisela ukwenza njani njengoba ezinye iy'nkampani zenza ukuthi abasebenzi bazo zibakhiphe beyokosha inyama bejabule bethole ney'phuzo abazoyidinga bey'thokozele, wena uzokwenza njani? Eyi, kuzoba nzima kodwa sizozama ukwenza mhlambe next year from next year mazivula January. Early January sizokwenza. Sizoqhubeka futhi nanawo siyasebenza. Okay. Ukhona kakhulu. Okay, mhlampe imaphi nje amazwi amnandi ubafisela abasebenzi bakho namhlanje sikugcina? Bafise nje begodwa behambe emakhaya. Beyefika emakhaya bephephile, phinde bephephile. Sibuye sizosebenza. Ngabe bazobhonasa? Hayi, ngoba besisanda ukuqala nathi simkabi kodwa-ke sicabanga ithimi elandelayo sizokwenza lokho. Hhayi, Sizophezulu. sibonge baba okuhle kodwa. Yebo, siyabonga. Danko.